olandelayo noNhlanhla kaMthembu ogane uNhlanhla Jele. Namhlanje sizokwenza umcimbi ihlambo lika mama usisi kaJele uMakaSithu uSithumshana kanye nobaba uJele umyeni wami. Namhlanje ngizokhumbula umyeni wami njengokudlula kwakhe emhlabeni ngomhla ka-31 May last year. Ngithe namhlanje ake ngithathe ithuba lokuthi ke ngimkhumbule ngoba bengibona ukuthi useqede unyaka, and then ngizobonga abangani, ngibonge ihlobo, ngibonge omakhelwane, ngibonge umndeni wakaJele, ngibonge umndeni wakaMthembu la ngizala khona, ngibonge umndeni wakaMyeza komalume wami la ngizala khona, ngizobonga umndeni wakaNcumane komalume kamyeni wami. Ngithi namhlanje sizobungaza usuku noma kunzima kodwa sithi asilubungaze lolu suku, usuku lakhe ubaba uJele. Ngiyabonga kakhulu.
Umkhulu kaMbuso. Umkhulu kaMbuso. Yes. Sala lapha. Uzokia ke Mbuso, uzokia phakathi. Umbathe mkhulu wethu owazalela umkhwenyana.
naye ingubo gogo wethu akazalela umkhwenyana. Thank you.